Kahle kahle baba omncane usibizeleni la. Lalelani bafana. Yabona la nginibizela ukuzoniyala. Le nto enokuba amawele bafana bami ayiqali ngani futhi ayigcini ngani la ekhaya. Siyezwana? Ngakho-ke kuzomele niye kuhwebana. Ngoba even nami ngiyiwele and futhi umfowethu wakuthatha wasithatha isihlalo sobukhosi. Angizange ngimlwise. Ngoba isiko lalisho njalo ukuthi uyena kufanele athathe isihlalo sobukhosi. Ngakho-ke nani kuzomele nilandele amasiko, nilandele imigomo, nilandele Imigomo yani le. I mean wonke umuntu uyazi ukuthi mina kufanele athathe isihlalo sobukhosi. I mean wonke umuntu nala emphakathini uyazi ukuthi I am the king baba omncane. Imina ekufanele athathe isihlalo sobukhosi ngokusemthethweni not uGasa. Ah, Angazi ukuthi ukhuluma ngani. Bandile. Imigomo yani le ukhuluma ngabo. Baba omncane, mina nginobufakazi. Umkhandlu, umphakathi, wonke umuntu uyazi ukuthi ubani ekumele athathe isihlalo sobukhosi. Umuntu owazi ukuthi isintu sihamba kanjani. Mina ngikhuliswe ubaba engifundisa ukuthi mase ngihlala ngithatha isihlalo sobukhosi ngisithathe kanjani. Wow. Speaking of ubufakazi, baba omncane, nami nginabufakazi. Oh. Azilime zeyitsheni. Okay. Kulungile. Kodwa into engiyishoyo ukuthi bona bonke lobo bufakazi enikhuluma ngabo nizolandela imithetho yamasiko ala ekhaya. Hayi baba omncane awuva nawe. Ngichazile lento ukuthi indaba yomthetho namasiko ayisasebenzi manje. Yimina ekufanele abe inkosi manje futhi azi ngiyahamba la.